Ishirt lingaphakathi. Wonke umuntu ugqoke kahle ishirt lakhe. Okay. High five. Jump. All right. Okay. Yeah. Sihamba isikhathi 4 minutes. Bhala isibalo. Bhala isibalo sesibili. Three minutes. Wenza umsebenzi wakho wedwa. Seku 1. Five, 4, 3, 2, 1. Stop writing. Stop. Okay. Iphepha lakho leli akunikeze lo ugrip leader siwaqoqe nje siwabeke eceleni. Awabeke phansi. Ngaphambi kokuthi siqale isifundo sethu sanamhlanje.